Uyabona mawungakwazi ukuhlela izinto ozenzayo, ukwazi ukuhlela inkulumo yakho, ukwazi ukuhlela ama-moves wakho uma nomuntu, ukwazi ukuhlela indlela okhuluma ngayo, izinto zakho zingahamba lula net wena wazi. Yathi kubambele ngestory. Yabona ngihlangana nelinye mama licela ihike. No offense taken, none given, yabo. Liyagibela imama, hayi kunjani mama, hayi ngiyaphila kunjani nami ngiyaphila. Uyapi? Athi hayi mina ngizosala eGrill. Sisukaphi? Sisuka eMiddelburg. Hayi ngizosala eGrill. Ngithi akufani. Ngizolithola ipinkisi 50 rand nyana ngizothenga idrink nami yabo. Hayi ngigibele samba. Hayi ngalelo bhado ngaleyo nhlanhla ke angitholi umuntu along the way. Angithi sure okay akuna problem. Liyagibela imama hayi ngishaya imoto. Hayi ke ngidlala music. I think I was playing isoul ngalelo langa. Hayi ngidlala umusic udlalela phansi. Akunankinga ngithi. Hayi izinto zichubeke kube mnandi. Hayi ke ngiyambuza mama uyakubani eGrill? Ngathi sina sisuka eMiddelburg. Uyakubani eGrill? Athi hayi I'm going to visit a friend njani yabo. Alright akunankinga. Uyazi ke nawe isoul ne-R&B most of the time ama-sing-along songs because our generation and the previous generation have been playing the songs so long to such an extent that sesiz-absorbile, we know the lyrics, right? Zidlala ingoma zami oPaddy Tendegrass, oDion Warwick, understand? Abo Phil Collins, yangibamba, abo Tracy Chapman, ngiyacula nje, Mario, Chris Brown laba, angithi mix, sure. Hayi athi kimi hayi ngithanda i-taste yakho your music. Ngithi hayi mina vele ngumuntu nje I taste good in everything, just nje given the opportunity umuntu angazizwela naye yabo. Hayi lihleke mama kube right. Ngithi hayi man angikwazi ukuchubeka nenkulumo imama lengakabhadali phela ngiyabazi bayafletha benzela ukuthi bakunika inamba bangakhokhi bese bayakublock amafoni. Hayi ke nhlanhla leyo hayi sithi nje sifahlanyana nje si-approach i-Witbank imama likhokhe yabo. Hayi likhokhe imama ngithi hayi good shot akunankinga sengingachubeka nodaba manje yabo. Hayi sichubeke vele sidlala ingoma. Can you stop the rain? Kube mnandi ngiyacula alicale lingijoyine imama. Ngithi mina yazi iphimbo lakho limnandi and lizwakala ngathi kuningi okumnandi la kuchamuka khona leyo voice. So angazi noma ngizwa kabi yini. Imama lithi hayi bo wawusho kanjalo. Ngithi hayi nothing, no offense given, none taken. Ngiyazishelo nje mama. Athi hayi kona ngeke ngacula yabo emakhwayini izinto ezikanjalo. Ngithi hayi kuhle. Athi hayi mara ke kule statement sakho sokuthi iphimbo limnandi kuzwakala ngathi kuningi okumnandi la kuchamuka khona iphimbo. Athi hayi angeke ngicommente kangako yabo ngoba I have never been told ukuthi ngimnandi. Ngithi mina athi ya ngithi mina hayi asazi ke ngoba phela vele ukuphakela umuntu eplateini nokudla kwezipuna akufani yabo. So mhlambe isikhwele bangasho hayi mara sikho lapha. Athi hayi ichaze kahle lenkulumo yakho wangishaya ngesaga ama uchaza ukuthini. Ngithi mina no mhlambe abantwini obaphakelayo akukona ukuthi awukho mnandi nethi basaba ukusho yabo ngoba basaba ukuthini you'll be full of yourself yabo. Kodwa kube beyikumina kube bekuyimi mina bengizokutshela mama ukuthi hayi mama umnandi yeso hayi umnandi mama. Lithi mama usho kanje. Ngithi mina yebo. Lithi ayasazi yabo ushaya idress mama. Yabo nje bashaya idress siyaxoxa ngithi angazi noma liphakame ngephutha noma uliphakamise ngabo angazi. Liphakame idress lihlale nje la phakathi kwedolo nethanga. Shuthi seli midway anywhere la ufuna ukuya khona sekuseduzane. Yo ya sure case ayakunankinga sichubekeni nodaba. Uma lihlala kanjalo ke idress yabo. Ngithi mina yey athi yini. Ngithi ayiphela amehlo ayazithuma yabo. Amehlo yenye into ke noma ungazama kangakanani ukuyicontrol but mawabona into ayithandayo azi ukuthi nawe uyayithanda avela ayithuma. Yabo kuthiwa iso lwela umfula ugcwele yabo. Athi hayi azwe bhuti angazi ngithini. Ngithi mina hey kubeka ngami hayi abisandla sengisibekile. Athi pho uvinjwa yini. Ngithi mina athi pho uvinjwa yini. Ngithi mina damn
dare me to touch those thighs. Athi bhuti, I dare you to touch me. Ngisho ngisibeke isandla. Mangi fudumele. Obviously sine aircon asivulanga ama-window. Sishaya i-aircon la. Sibeke ku-3 kupholile la emotweni. Mara ngithe mangimbamba ufudumele. Angazi noma ufudumezwa yingoma, noma ufudumezwa ile nkulumo esinayo, noma vele ufudumele. Uyabo? Hayi akunankinga. Ngimbambe. Mangimbamba ngithi wesisi, dare me to do what I wanna do. Athe bhuti, I dare you to do whatever that you are willing to do. Ngithi, are you sure? Athi, I'm sure. And by the way, i-consent leyo, ne? Sindlule nje kule ndaba ye-consent. I-consent le, because it's really inappropriate for you as a guy ukuthi ubambe umuntu wesifazane, noma kungathiwa ubona ngathi ukunikeza isayini kangakanani usuyirobot. Angithi wena uthatha ama-sign. Yebo. Noma ungabona ngathi ukunika isayini kangakanani awumthinti ningavumelene, ngoba at the end of the day that thing will come back to bite you. So kuyo yonke into oyenzayo, noma kuthiwa ukhuluma kamnandi kanjani njengami, funa wenza isiqiniseko sokuthi uyakunika i-consent ukuthi yebhuti, yebo ngangibamba, yebhuti, yebo ngachubeka. Ngoba with that being said, i-harassment leyo nto if awufiki ku-consent. Okay, asindluleni niyayazi indaba ye-consent. Ngithi mama dare me, athi bhuti, I dare you to do all the things that you wanna do to me. Nkosi yami. Ngisikhuphule isandla. Kuphukiyani? Hey. Mangifika. Uyabona iStoff Union number 7. Umbasile. Awuhlala la celeni kwaso. Ungayebuka inyama ngawela phansi ungasha uvuthwe. Hlalele emuva. Abesandla samasondela so kunanazi. I could say i-vapor or steam esiphumayo sithi. Ngithi noma kungathiwani. Noma kungathiwani. Imizwa yakhe ime ngeinyawo manje. Ilinde mina. Ngithi mina mamela mama, athi ngithi bheka. Kunelinye ithoyi la, uyabo. Athi liphi lelo thoyi? Ngithi mamela ke. Kunelinye ithoyi la. Ngithi mamela, kunelinye ithoyi la, iqanda, ne? Ngicela unginikeze imvumo ukuthi wena uzofaka naliqanda, mina ngiphethe i-remote. Njengoba ngiphethe i-remote, wena uma ufaka leqanda, leqanda lenza lento le ebengingayenza ngeminwe yami, yabo. Kodwa ngoba ngiyashayela, ngiqala ukuthi ngufake iqanda, mina ngicontrol i-remote. That way ngizokhona ukushayela ngendlela ephephile, nawe ngibe ngikwenza lento ebengifisa ukuyenza ngeminwe yami uma ngingashayile. Hayi, but mina lento angiyazi. This is something new to me. Ngithi mamela. If you are willing to learn and if you are willing to explore, I am your go-to guy. Buya kumina, ngikufaka iqanda, impilo iqhubeke. But if you feel comfortable, if I feel comfortable, akunankinga mama. We'll try again another time. Athi eish. Hi, you know what? Yenza bhuti. Akusiza ukusapha. Ngithanda uzol-enjoy, yes, athi alright. Hey! Ngimnika icanda. Akhumula ingubo yangaphasi ayilahlele khona lapha einyaweni zakhe phezulu kwecarpet. Yabona bafethu angazi noma yimi ngedwa. Uyabona iphunga lena nazo. Yeli nginukela kamnandi. Yazi umuntu ngikhona ukumuzwa ukuthi uvukela umuntu wesifazane ngingakamboni amehlo ngokuzwe iphunga lena nazo ukuthi yabona khona uvukelo. Ayikwazi ukunuka kanje. Inuka kanjalo. Yabo mase inuma ngathi plain yogurt. Amasangwazi mara ngiyalazi iphunga lamasi. Seyinuka ngathi plain yogurt or amasi. Usuke sekufuna la. Manje ke ngoba wena ayi we-robot ufuna ama-signs. You don't pay much attention to affectionate yakho nomuntu wakho. Hayi ke ngoba thina we pay attention to detail angithi sengibonile ukuthi noma ni mama ngifuna la. It's all right mama. Na ring. Qanda lami leli. Wenza njani mama?
alithathe khomla iphente lilahlele lapha shiki yey engivukela umhlolo yakenza ukuthi ngithini okay isebenza kanjena ke leqanda lami la linama frequencies from low to medium khuphule ku medium to high yabona manje ku high umfaka ugesi ukenya mhlakasi ya menza iDP board umfaka ugesi okay sichubeke nodaba alifake iqanda umama shiqe ngimbuzi uready athi yebo ngiready suke nje kancane kulo ngithi ngiziquma lengane kancane nje ngithi ya uqumi mama ngisho ukuthi hayi ngimphethe kahle ngimphethe ngohlelo ngiza naye ngoshuni ya bamba ihandle yomnyango aka ngithi ungabamba igiye mama ungabamba igiye songena phansi kwetruck bamba ihandle ubamba ithanga lami or uzobamba induku cela ungabamba igiye mama athi ngiyakuzwa ngikhuphuke ngithi medium moyo ingcwele hey yabona amanye ama experience angeke nize noyithole because you're not just stubborn but you don't want to try out new things. You are thinking ukuthi if umuntu introducer i-concept entsha loyo muntu uzama ukuphuqa ulwazi lakho that you already know that was already installed kuwena ayisebenzi kanjalo lento uma kune concept entsha you read through it even if you don't practice it but you become informative so that uma uhlangana nomuntu who knows ngaleyo concept nawe at least ningaba ku dialogue nixoxisane abone ukuthi lo muntu unolwazi and kube ngathi uyisebenzisile ungayisebenzisanga ngolwazi kuphela ngazi noma uhamba ngami back to the story yabonisa seku medium yazo ngitheka medium nje kancane ngathi yeah avela ngibheke emehlweni athi daddy ngisuke from Bhuti to daddy split of an hour 30 minutes nyana ngithi uyasebenza ugesi right manje ufuna ngimthosi sokweqanda azathi hayi asiqudelani yangibamba so athi daddy ngithi athi ngiyakufuna ngithi nami ngiyakufuna mara relax musukunqama uzoyifumana ngisebhizi ngawe ngiyakumarinate do you know what I was doing bengidila ne-emotional state sakhe understand I am a total stranger yangibamba but manje I am using a toy understand le toy engilisebenzisayo yilona elimenza ukuthi ngiphume kule part yokuba i-stranger ngibe udaddy ngibe ubaby why ngidila naye emotionally and mentally ngicale ngamenza wafila safe ngacela i-consent ukuthi ngingambamba ngikakwenza lokho angithi ngiphumile ku-mental state I am in the emotional state now njengoba ngiku-emotional state ngidila nemizwa yakhe I am being affectionate yangibamba ngiyamvukelisa ngiyamchamisa kodwa ngamenzi lutho ula eqeleni kwami abantu besifazane bafuna leyo nto back to the story media mathi baby ngiyakufuna daddy ngiyakufuna ngithi nami ngiyakufuna kodwa relax sebhizi nawe la sakumarinate ngithe ngikhuphuka kancane ngena ku medium hayi bengithi uphuma ngeroof futhi bengicela ukuthi ovula umnyango awele phansi akasabambeki angithi ukuthi ngithini avelela lesisiti athatha isandla sami sibeke yo mina ngazi noma beniyenza idlule besiyenza ngensipho ukuthi uthatha insipho uyifaka amanzi you steer elasticity iba elastic leya nto ngathi rag mangimbamba Nkosi yami yabo nje bangixoxa nje ngiyayizwa imizwa yami siyaqala iyagijima kuba ngathi ngiyareminisce I'm going back to that scene you understand yabona mangimbamba yidrew usticky athi lakho lonke yo ayimfuna njani into othi lami lonke
ngoba usuke ngikhohlisa elami ngaleso sikhathi uma esuka kumina uzolinika omunye umuntu. So ungathi nje kimi elami lonke asiyiyeke leyo nto. Isho nje ukuthi baby thatha nali khekhe. Ungathi elami lonke ngoba kusasa ngizokubuza ukuthi ubani uSibusiso bese ngitshela ukuthi ikhekhe lakho leli ulipha umuntu omfunayo ngesikhathi osifunayo ngendlela ofuna ngayo. Yabo bese siyaxabana. So indaba yokuthi lakho lonke elami manje njengoba nginawo. So wena yisho nje ukuthi daddy thatha ikhekhe. Ulonke ngeke. Back to the story. Athi lakho lonke daddy. Ngithi serious athi yabo njengoba ngidriver. Ngibheka isiganganyana esinesihlahla nami. Ujabo maya ngisakhona manje ukulinda. Ngibheka isiganga esinesihlahla. Sindlule sithi kwale ndlela ebhedayo nje mawundlule sindlule Witbank engenothi undlule uClipfontein uthi undlule lapha hiking spot eKFC. Angisayi keys phela manje ngihamba nemama nemayisibhizi. Angithi undlule uthi I think South 32 ka left ka right bese ngapha undlula le ndlela ekubisela eMiddelburg iphuma ngemuva. Yebo? So sindlule nyana sithi sifike lapha phansi kwebridge la indlela ebheda khona sindlule nakhona lapha sesiyohamba vele le sesi approach igrill. Yabo? Ngiyathalaza bedla yagijima. Asikaze sifike egrilling nganyobile. Sihambe kanjalo. So ngiyathalaza. Yabo sithe masindlula phansi kwebridge. Wathi fuck wavuka. Ngifaka ijini ne inezip. Wavele wavula izipho. Ngiyashayela. Angithi uhamba nami. Ngiyashayela. And akusiyimina othe buya uzomunye lollipop. Uyena ozidecidele. Wenziwe yini? Ngidila naye emotionally. I am being affectionate now, ne? Which means i-fight or fright ama hormones akhuphukile manje. Yabo? Uya actor manje ukuthi azokuthini. This guy ngathi slow. Akafuna ukumisa imoto. Let me give him a taste of what I can do, give him a skill. Yabo? Ingako ngithe mentally, emotionally, physical asikafiki. Ila siyofuna khona isihlahla physical. Yabo? So go emotional man. Avula izip. Yabona? Hey, Nkosi yami. Hey. Yabona makavula izip dala ngifisa ukuthi ngabe uyeza. Net manje lokulibele ngicela i-consent nako kuyahlupha kokunye ufuna ngimlead on abone naye ukuthi ngimephi. Lengivula iziphi mama. Yabona shoot manje indlela bekangasabekezeli ngayo. Uvele wavula iziphi wakhotha kayi2 wathi. Ngathi ngisathi what? Mamela. Udlalisa amakinati ngishayela. Ngathi right. Ngathi left. Ngathi hayi. Wathi ngime. Ngathi don't stop. Kodwa ngiyabona ukuthi sizova phela la uma ngaqhubeka. Yabona ngiyabona ukuthi yabona manje. Siyoze sishone manje. Ngiyakamthusisa kweqanda ngoba lezi zinto angenza zona. Ziyangihlanyisa kwamina. Iqanda ukhumbule lisesekuyena liyasebenza njalo ngithi iqanda. Liya vibrate. Into leader on manje ukuthi this thing iloki yamchamisa, Manje njengoba imchamisa ama feelings akhe alibela yakhuphuka. Usefuna itotolozi manje ngibamba ukuthi azokuthini ayisalingena because manje kufana nokuthi ngimdlaliswa ngemina ngithi solo ngimdlaliswa ngemina ngithi usefuna itoto manje ingake eza kulona fike lo muntu alimunce ngithi yazini ngoba nawe uyangihlanyisa nami ngithi hayi ya asihlanye sonke yabona isithi nte isithi vele manzi nte ngabona ukuthi hayi kuseyabona la khaya kusazoba mnandi and manje wasihlangana ama traffic cop la singabosha idilika jela yikho phela into esiyenza la yabo sambe ngithi yimi yabona khona umuntu omunca itoto olimuncisa ukujabulisa wena khona lo olimuncela ukufeza amaphupho akhe hey bahlukile labantu lo munye excuse me olimuncela ukuthi wena uthi uyathanda ukuthi alimunce engakho alimunce lo munye ulimuncela ukuthi yena uyathanda ukulumunca ngoba ubelimunca ufeza amaphupho akhe
Lengane yayilimunca ngathi kuthe yahluleka la izodutshulwa ikhanda izobulawa ngazi. Yo, so much skill, talent and devotion into the doing. Hayi nami ngiyazwa ukuthi hayi nami angisakhoni manje. Hayi manje angisakhoni manje. Hayi. Sekudlalwa ngamakinati kanje. Ngapha uyabuncwa. Hayi angisakhoni. Bese kusela kancane ngifaka umuntu eyinqini ndangenziwa njalo phela mina. Sizwa yenzula mina ngenziwa leyo nto. Siyenze leyo nto like into like. Asiyenze ezwa lahla amasiko. Usimthu aswalahla amasiko. Ayuzekuthini. Dlala ngamakinati. Munci lollipop. Ngithi hayi mama umeyancane. Sesiko high la. Isithi nte limanzi. Abamayekela ukumunca hlala la esidini. Bekungathi ubanjwa isija. Ngithi hayi imbambe khona. Mangithi nasi isihlahlanyana lapha. Yabe sesiyofika egrill. Almost le ndlela eya ku graveyard. Yeah. Nasi uxolo. Yazi I think mhlambe because I moved the video from one phone to another. Mhlambe ikhashe kuleyo process yabo. Kodwa ke ngizochubeka nayo kululeka. Ngithi mina yabona mangiceda ukuyikhuphula ngibeka ku high kuba ngathi ushaywa yisisha. Ngibona isihlahla ngithi mina number 1 1 + 1 is 11, it's not 2. Ngithi no man. Yabona mangingafika lapha esihlahleni ngipake ngibheke le ngathi imoto ihamba emgwaqweni bese sivula iminyango le ngapha ka left sishona phansi. Hayi ngabe siyilwile. Ayimi lo ngiyaphulova ngidonsa ngikhomba ka left. Imama leso sikhathi lithi Daddy ngithi lithe lakho lonke. And then yangazi ke nginenkinga ke lo muntu ethe lami lonke. Ngobe lami lonke for manje. Kodwa ke uma nomunye umuntu uyamnikeza. Uma sengimbuza ukuthi umnike kanjani omunye umuntu bese athi yaphelelami ngizomnika ngendlela engifuna ngayo ngesikhathi engifuna ngaso. So elami okwamanje ungathi elami lonke. Ithi wena Daddy elakho okwamanje njengoba nginawe ungathi elami lonke manje uzongicasula. Okay akungisekho lapha ngichubeke nestory. Hayi yimi lo ngiyaphulova. Siyabi. Masifika before ngehla abuye futhi athi lollipop siyami. Yabona lo yasisi ilollipop beyimunya ngathi it's a life threatening situation. Abamba amankina ntathu. Ngicishe ngaphuma ngeroof. Alright asikho lapho. Back to the story. Hayi ngifike ngime. Yabona before ngehla ngingale kuyi. Siyaphi ngikhipha iqanda ne. Yabona khona lento oyenzayo uma ubhaka isingo ubamba inhlamo yithi ngenze net kanjalo ngithi ngishaya ikhekhe ngithi ya ngizwe ukuthi into nohafu le ngiyodla ngisuthe ngiyoshaya khona phakathi emanonini. Yabona uma ngiceda kulishaya ikhekhe ngithi qhumeka buhlungu lengane. Ithi Daddy ngithi athi uyafuna noma ufuni ngithi mama ngiyafuna linda. Uyabona-ke izinto ozenzayo or impilo oyiphilayo angithi uyazazi ukuthi uphila kanjani. Ngakho-ke uhlala uready. Angeke ngibe neqanda ngingabi nejazi lomkhwenyana ngithi yebo siyeza-ke kuleyo part angithi. Yabo uma ngiqeda kulithi ya lize kumina mama. Yabona sometimes uyajwayela ukuthi yazi ukuthini ufuna ngishaye 1 bese ngiya-recharger for 15-30 minutes akwenzekanga kanjalo lapho. Vele yangimunca lengane lifaka lonke limunca ibamba amatapula kanje. Ngizwa nami ukuthi ayabona manje ngithwele enzima. Ngamtshela ngathi ngiyeza. Yazi kunzima kanjani ukuconvince umuntu wesifazane ukuthi ngicela ukukuchamela ebusweni or emlomeni or ngicela ugwini. Hayi mina angikwenzi lokho. Zange angibuze lutho. Ngathi ngiyeza. Yabo njengoba ngithi ngiyeza akasuki. Ngathi uyangilekelela. Umunca la phezulu la ngenzansi uthi
Ngiyakutshela, ngiyakutshela. Yakhuphuka imibuzo yathi. Ngathi ngiyeza. Sengifikile. Emlomeni, lagwinya kwasani. Yabona ngizitshela ukuthi, angisashayanga na-1, ngimunce kuphela. Kanti angabuzanga elangeni. Angizwa ukuthi ngithini? Angabuzanga elangeni. Imama, la vele, angithi selingimuncile, sengichamile. Induku ufuna ilale. Wayivusa nga-2 minutes. Ngibamba amatapula wathi, ngathi ngithi ngiyachuma, wayibamba wathi. Ngayizwa ithi, ngathi, yebo lo, unamandla kanje? Uchama phela khona la eduze kanje. Kube yilokho-ke, avele avusa induku umama. Uma qeda ukuvusa induku ngithi, hhayi khona le nduku ngathi seyinde kakhulu, akusihambi le. Isigenele intsha, ngithi akusihambi le ngaka, ngehle. Uma ngehla ngalalelisa isithi, ngithi mamela mama, ekhaya bangitshela kahle. Imoto akusombhede, asilenzi ucansi emotweni. Yehla mama, ubambe la phasi kwesithi, uphumele ngaphandle, ngibe la emva kwakho. Nkosi yami. Mamela, nginifundisa kokugcina. Uyabona uma kuthiwa masishane, faster, uyabona. Uma kuthiwa harder, you stop. You understand? Ngisho slowly. Yabona futhi, lo cansi olu-slowly lenza umuntu wesifazane achame kaningi ngoba ngumtshakanga. Qhaqhazela ngathi hayi sesilapho. And asikho isidingo sokuthi ulibele ubuze ukuthi usochamile, uzochama, uya-enjoya, uyambona mos, slowly. Hhayi ngiyabona ukuthi no, uketshezi usuphumile, usechamile ngathi okay, 1 plus 1 is 11. Ethi ngi-increase speed, ngimshaye nge-faster-ke manje for number 2. Umthusisa okweqala. Uyadabula uhlatsha lapho. Hayi, ngizwe mama ukuthi no manje kuyahanjwa la. Ngithi yazini, yekela lapho, ungasabambi lapho, skipha ukhaphethi ubeke phansi. Ngithi guqa ngamadolo la. Ulale ngathi ukhipha something la ngaphasi kwemoto. Sisemgwaqweni njalo nginitshele. Yazi ngoba imizwa omisa iphakeme, ikhanda kuvele kube ngathi alisebenzi. Hhayi akunankinga, ngiqhubeke nestori. Ngishaya lesi senja manje. Nkosi yami. Mulimule. Yazi ayikho into emnandi njengocansi uma uyenza nomuntu olithanda njengawe. Nkosi yami. Mamela-ke, back to the story. Khipha imadi, adunuse lapho umama, ngathi khona kuqinga la ngaphasi kwemoto, ngilamva kwakhe. Ngitheni kuwe? Ngithe uslow la ngithi. Ngathi udouble klatsha ngithi ufast, sengishaya uhada manje. Ngithi yebo. Yazi yakukhaliswa kwenye into leya ngane. Ngasho ngathi ayabona la noma kuthiwani, imama likheshile, nami ngiyakhesha phela. Akusimangilimanga ogwenyayo, ogwenya ushoni. Hhayi akusobani nobani. Yimi lo. Heyi, cabanga ukuthi ngenzeni ngimguqule ngithi ngesabona lutho phela. At least manje ngiyakhona ukushaya ngiphinde ngibheke phambili ngibheke emuva. Yabo? Uma sekashaya zesizulu, mina ngithi ngeke ngisabona lutho phela lapha, asichubeke kanje. Yimi lo. Ngisho ngiyeza. Sengifikile kube njalo. You-understand? Ngikhiphe ijazi, ngilifase, ngilijikijele khona la ehlathini. Ngithi ngisafuna ukugcoka abambe isitoki sweet ngithi hawa bafana. Hawa bafana. Asikho ekamereni la, sisendleleni. Awuyiphathe kahle. Kanti wenza njani manje? Lana sisendleleni lana, hawa bafana la sisemgwaqweni la. Asikho endlini la bafana. Ima kancane. Sizolithola elinye ithuba la soba khona formal. Kube yipuna nepuna. Lapho soba nosuku lonke. Manje, it was just a test drive. Besi-test drive-ana nje mama kuphela. Ya manje ngonika inamba yami, Nkosi yami. Ngizoyithatha kanjani inamba? Angithi mina nawe lokho sesikwenzile ku-right. Inamba yani? Ino strings attached phela le.
mase kunenamba sefuna sifonelane and sefuna kube nabo I love you phakathi, ayikona, ayenziwa leyo nto, ayenziwa.